Ake sibingelele sithi happy winter day. Kodwa kusho ukuthi phela ugqoka into ezobom, ungagqoka ama-fake. Gqoka izinto zangempela if it's winter. It's my first time to wear this. Angazi ukuthi ngizothi ngiyinikwe yiphi ikhampani. This is Baba Udokotela Boyces Bawutshala Mfana Mhlejakhele ukuzola amanqinisa ngesobhisha ngixoxela ukugqela sinjalo. Ubaba Udokotela uzomthola eThekwini in a building called Nedbank House Building. We are on 19th floor, suite 1904 to 95. We are situated at Darkroom Studio number 1. Ubaba Udokotela ilapho ozomthola khona. Ubaba Udokotela inyanga umi lapho endabuko. So every Thursday, I repeat, every Thursday for past 5 years, we've been giving you videos at the same studio by Ubaba Udokotela. Today we got a topic that says Induku Iyembumbute. We need to talk about that. Ukuthi impumputhe uma isibona induku yayo isho nsaphi. This is Baba Udokotela sizojabula. Bakithi ake ngikhulume lana. This winter, like in winter, people, they start to love each other a lot. People that pretend to be liking each other, loving each other, hugging each other. But into engizoyilwela at this time, awuzulala wedwa njengesidumbu ethuneni. Awuzuyenza nje lonto ukuthi ulala wedwa njengesidumbu ethuneni. Ngifuna ukuthi ulale nomuntu uhambe ngeayini, uhambe ngeqiniso, uphathe ubufakazi. Wena ndoda othi awenzi kahle ekamereni, I repeat, wena ndoda ongenzi kahle ekamereni, ngizokunika into esibizwa ikhotha lamadoda. Ngikunike into esibizwa indoda enkulu. Ngizokunika lo mithi leyo yo2. Imithi lena precisely prepared for obaba who are not doing well emakamereni. Njoba kuyi-winter njena, we are exposed. I mean, like we as, how you spell we? Not we, like we. We, it's French. Oh my goodness, these people. I'm starting to get fed up now. Listen to me carefully. When I prescribe a person ngekhotha lamadoda, I consider age as essential. Because ikhotha lamadoda, it is 200 grams. It is a synthetic herbal medicine. It is not a natural medicine. If I reckon that it is 100% natural medicine, you must know that I am pushing you to buy it with a scam that you are buying something that is 100% herbal. It is not 100%. It is a synthetic herbal medicine. Thereafter, it has a grammage, a clinical grammage, that is 200 grams. Thereafter, we can go down to 100 so that we can suit abantu abancane intsha. Ngaloo ndlela, if it's 200 grams, it is too potent for somebody who is younger than 25 years old. There we are looking at somebody who's 45 years, somebody who's 60 years, somebody who's 70 years. Anything that is 200, they can take it. Anything that is 200, they can take it. How do you use it, Baba Udokotela? Ikhotha lamadoda ulikhotha ngoba uzoba ne-meeting ngaleso sikhathi. Preferable when we are 50 years and above. Funa ulikhothe kusashoti 1 hour i-meeting iqale. Baba Udokotela, you said something about indoda enkulu. What is that for? Indoda enkulu, it is for your prostate not to augment. It's for your prostate to function perfectly. And then after it repel the cancer cells to grow around the prostate. If uphuza indoda enkulu, you'll never have a prostate enlargement, you'll never have a prostate cancer as well. Even that you got cancer will never again mutate and start to replicate and affect other essential organs around the surgical port. Ngaloo ndlela ke sisebenzisa ke kusami siyasebenza iyachaza nje mina. Wena into busy nayo nefoni. Asithathe usizosebenzisa indoda enkulu for the person that othi Baba Udokotela angenzi kahle ekamereni. Oh Baba Udokotela, yazi even noma kade ngichama umchamo uphinde uthotha usasalele uphinde futhi ngithi sengilifakile uphinde futhi uphume andeni. That person ufuna simnike indoda enkulu kanye nekhotha lamadoda ukwazi ukuthi ekamereni enze kahle.
awuzulala ke wedwa ke manje awuzulala wedwa ngathi manje ulele phezulu kwethuna umuntu osethuneni wala wedwa wena nje awusalali ke wedwa ngifuna uyale nomuntu because kunento ozoyixoxa nomuntu exoxa abantu abashadileyo xoxa abantu asebekhulile abantu asebebadala uzokwazi ukuthi ukwenzeke lokho. This is Babu Dr. Boyce Sibojama mfana mhleje kehle lemizulu abancengisi ngizoba ne trip ebaleke kakhulu ngizojovela lento enibiza ukuthi i-yellow fever and then I'll do my e-visa and buy my ticket and after travel to that country. Ukuba labantu beemoto bebe serious le goqoqoqo zama China ngabe ngaba advertisela zona brilliantly because I learned that le moto zama China bazinike abantu aba embarrassed to drive. I repeat, le moto zama China bazinike abantu aba embarrassed to being seen driving those cars. I understand. I'm proud. I'm Babu Dr. I'm bragging actually. I purchased a JC T9 2x4, not 4x4, 2x4. Because I wanted to firstly to test 2x4 before I venture to or I upgrade to 4x4 van. I went to one of the dealers in South Coast. I'm not mentioning the name. I purchased the car at my own expense. Okay, it's fine. The car. And thereafter, I'll support you. I'll push you as well. Not but I'll just show generally I'm a black man and an African. We are all struggling in terms of businesses. Thereafter, I was the first one to give a fuel range ye T9. T9 JC, even like on 2-liter engine. 2-liter engine. Diesel, not petrol, diesel. That van from Durban on West Street, Durban, CBD, you could drive that van from Durban to Pretoria with one tank. That van, traveling at 100 to 120 kilometers per hour. Uvulene aircon with 4 people inside. And ngabanika lo data le uthi your van is so good when it comes to fuel consumption. That van, I was only the first one as well to drive it in mountains eSwazini. Kunendawo eSwazini, you don't know that place. Ekuthiwa Umzimba Mountain. That van was past Umzimba Mountain up to Ntsukumbili. There are rocks there where that van was climbing those rocks. And ngabanika futhi lo footage with how good was it. Kangwenza nje lokho generally. And thereafter I also bragging ukuthi ngiveze even labo T9 when it comes to fuel consumption ukuthi you could drive that van from Durban to Durban to Manzini, not Mbabane, Manzini, and back to Durban before uthele udizil. Kabanika lo data futhi engisho ukuthi nina abantu beemoto mistake eniyenzile you look at the person and but then umuntu enimnika imoto akayithandi vese yabona if sizokudrivela sizokumarketela into yakho njengoba ngithi ngiya kulelizwe lela I'm not mentioning that country as yet sizothi mesiphushela I video when I was in India ama video ame India they reached out to 1 million, more than 1 million viewership when I was in India. Meaning that njengoba ngihamba ngiya kulelizwe lele ngizoya kulona again. If viewership it will reach 1 million and above. 1 million and above. Meaning that when we are advertising your car, your car will be seen by 1 million South Africans. Because there in that particular country, I will be sitting down interviewing people, speaking to their police, speaking to their soldiers, speaking to everybody who's on the ground. At that time, we'll be flicking your car as well. Ngizama ukunivezela ukuthi nina nibe too emotional. Nanika abantu imoto, nathi abantu advertisele, but they feel embarrassed to be seen driving those cars. You know that exactly. Yeah, this was Babu Dr. Boyce Sibojama mfana mhleje kehle msula manxengisa ngesuku futhi ngixolisi. No, ngifuna ukudlula nje benginitheka ngamabomu ukuthi angeke nginitshele nje iqiniso ukuthi inishayileke leyo nto ngoba since ngidrive T9 and then we started to see a lot of
purchases but befona befuna ukwazi ukuthi hey le T9 injani le T9 injani le T9 injani. Now I'm driving T9 2025 model and then 4x4 but umehluko ukuthi ayinaso isitamkoko because angifuni imoto in isitamkoko. I drive a lot. It happened when I was in Free State. Now I was in Free State. Fred, how you spell Fred, Babdotela? It is Frede. Fred, that is how you spell Fred. And thereafter, when we were in Fred, and it rained, when it rained, it started to pour. And then it was throwing like Lewis Amache, hailstorm, severe. I was driving that van. I was driving Q3. Yes, no, Q5. I was driving Q5 and I was driving a van, and I was also driving my, what's this? Mitsubishi Pajero. Yeah, I was also driving because we were three coming from Mbaland, Mpumalanga province, and thereafter we had that storm, and thereafter istorm umeshaya leya glass leya akhambi kahle but khambi kahle. You may be insured but akhambi kahle. More likely you cannot drive the car again. If you need a breakdown, you need this, you need then, you need to speak to insurance. They will give you a car within 3 to 6 months if you were lucky enough. But then akhambi ngalo ndlela ngifuna imoto evule ngaphezulu. Engisho ukuthi sanika i-date. Namhlanje abantu abahamba ngama-T9, I'm proud ukuthi nami nginibe nezandla ukuthi abantu bahambe ngama-T9. Yes, ngibe nesandla abantu bahambe ngama-T9. This is Babu Dotty, this is what you have. Yeah, la nginiphathela umabhebeza, imali ebhebezela abafazi namadoda. Angeke ngichaze umabhebeza first. Umabhebeza babdotela u-12,000. That we don't asikuphazamise lokho. Umabhebeza ngempela ubhebeza imali ebhebezela abafazi namadoda wenze olwandle u-50,000 rand. It is secret of secret. I mean, it is a secret of secret. But when we shape you to that, we shake you out till all the elements of poverty fell. As much as we're still shaking you till you become solid and be trusted. Lana ngiphethe umabhebeza, lo mabhebeza owogeza. Lo mabhebeza uyageza lo mabhebeza. Ubhebeza imali ubhebeza labafazi namadoda. The question is, Babu Dotela, kwenzekeni why wangagcwala pho? Usucuyile. Babu Dotela indaba phuma bhebezo ngathi unesikhwehlela nje lapha phakathi. Kanti ubukhwehlelela kona yini futhi? Ubhebeza labafazi namadoda. Nanku umabhebeza kaBabu Dotela. Ihleli phansi intombi emhlophe. Uyawuthatha umabhebeza. Yayibona lento kunento ehleli la. Ngeke uyibone uma lapha. Ungathi isikhwehlela. Lento iyona ke lena ebhebezayo. Enye ihleli phansi, enye ila phezulu. Uma ufika umabhebeza kwena, angiuchaze qala umabhebeza. Umabhebeza it's at 1,100 rand. But kunabantu abathi bafuna lo ka 12,000 but amandla wahlangana. What I did as Babu Dotela, I've taken an initiative ukuthi ngizobanika umabhebeza obhebezela imali abafazi namadoda go 1,100 so that they will accumulate and escalate up to 12,000 or even up to 50,000. Umuntu mesesenama because lento it is assured and certainly guaranteed ukuthi njoba uthi unalento yenzayo uyadayisa kaMadunusa, udayisa ngobuhlalo, udayisa ngentambo, udayisa ngofish emgaqweni. There is something that you are doing but ayindawo unama tenant ama rooms akho awana ama tenant izindlu zizu8 izindlu but ezu2 azinabantu and uyangena umuntu uyaphuma mengena umuntu ngapha kuphuma umoya ngapha you need umabhebeza uhambe uchela lo ndawo. But umabhebeza uma ifika kuwena ngicela siyikhulume umabhebeza kuyena umuntu ocabanga ngesisu. Ngizokunika umabhebeza kuwena ufike uvule ufake ushukela brown, never shake it. I repeat, never shake it. Ufake ushukela brown uma usuyawuvala futhi. And thereafter I want you to keep it for 7 days. Lesikhwehlela leso sibona la sizokhula very fast. Lesikhwehlela sibona la sizokhula very fast. Kunesinye ihleli la phansi sizokhula very fast. Still don't shake it. Vula le cap lena umuzi usuyageza ngomabhebeza. Ukhe njengalesivalo lesi into elingana lesivalo uthele emanzini awuzogeza uma ugeza ngomabhebeza abantu bayozibaba Dotela ngingayifaka insipho mengigeza ngomabhebeza. No. Ufika ugeza ngensipho uqede. Uma usuqedile ugeza ngensipho mase ugeza ngomabhebeza with the intention umabhebeza ke lona ukuthi awuvuthiwe lo. Umabhebeza uma usuvuthiwe unokutshwala it smells like alcohol.
It smells like alcohol. But uma uzogeza, please put 1 rand lapha emanzini. Faka 1 rand laphayana emanzini. Then after that time, let's make an example. On Monday, ugezile ngomabhebeza. On Tuesday, uyageza ngomabhebeza. Now and again, when you bath, you always throw 1 rand coin. 1 rand coin. We're going to do that 2 days in a week. And then after you stopped. Once you stop, uyozukwenza ngesonto elizayo. Uphinde uwenze amasonto azabo 4, meaning that you got 1 rand, 1 rand, 1 rand, 1 rand times 2, that is, there are ama 1 rand so 8 now. Thatha ke lokuma 1 rand akho waqoqe wonke. Umusu uyahamba uya esitolo often get very busy. Endaweni evamise ukuba nabantu abaningi, and thereafter uyahamba ke uyakhona ke ufika uyothenga ngalo mali yonke, meaning that if uyobheka into ewu20 rand precisely at 12 rand so that ushintshe ungezubuya, because lento ukuze uthi kwazi ukuthi kusebenze ufuna ihambe iyolanda inhlanhla yalo muntu anayo, uyawuthenga le nhlanhla wena kulo muntu. Lo mabhebeza uzoba ngaphela uzobe usewafu. Babudokotela ngenzani ngalo wafu? Usuyageza ke kalo wafu generally awusayidingi ukuthi ufake imali. Usuyazigezela generally awusadingi ukuthi ufake imali. Kodwa umuntu wesifazane yeke ukuba isilima ngeke utshelwe yonke into phela. Awukwazi ukulala nendoda ungagezanga ngomabhebeza. Especially ikhekhela kababa. Ligeze ngomabhebeza, afike ubhebeza imali abafazi namadoda. Imali anayo nemfihla nazo namapolicies anawo uzokutshela wonke. Because lo muntu lona usewudlile umabhebeza ngaphansi. Ungawuphuzi, wababudokotela uphuzo, wena uyaphuza. Lona uphuza because I know ukuthi ngiyifakile, that I cannot tell you. Wena umuntu wesifazane geza ngaphansi ngomabhebeza. Geza ngaphansi ngomabhebeza. Hawu, ufuna ukutshelwa yonke into. Umuntu wesifazane, don't be fool. Thatha nanku umabhebeza, nenze lento eniyenzayo ningabantu abadala. Awusalithola ngake ithuba lokugeza ube sena wakuzuma. Wakugijima ngokufakaza emotweni ngeqiniso. I-ID liyashisa khona emotweni. Usuyocabanga ukuthi umabhebeza kababudokotela uphi la ukhona. Enza njenaka. Uma eqeda ukushisa i-ayina, mtshethe i-wrong lento esiyenza. Umusu ugqoka fast. Angizwe ukuthi ngithini? Gqoka fast. Musu ngicela ungishiye endlini. Umusu uyivala emlenze weze show ukuthi uyivalile. Musu ngicela ukuthi kodwa i-wrong lento yenza. Thereafter ngempela ke aqethuwe kuRazo ke. Ngempela kuvela isicaphathi ibhoti nyu. Musu ubuyela ngale usethi hawu manje na hawu sanginingi ngisho imali ukuthi ngokuthenga insipho ngiyageza kanti ubhizi uhamba ngeayini bese sehluba u500 yoRazo. Bese uhluba u500 o200 abathi umusu uthi kanje awusoze ukunika imali engaka. Aphinda afaka u200 seku700 sekungcala uthi. Thereafter uma ufika endlini sisi aloko uzifu awu nifuna ukutshelwa yonke into. Uma ufika endlini enza njena ke sisi wami, thatha lo mabhebeza wakho ufake emanzini. Faka nje emanzini amancane angagcwala angaba ujeka. Faka lapha musu ugezela ngaphansi. Ugeze ukhiphe lento ayifakela phakathi babugeza ngamabhebeza uthi uyithatha lento musu umfakela ebhodleleni lengaka. Wenze sure ukuthi noma yina eniyenzayo uyamfakela phakathi ayidle. Khohlwa sis. Imoto anayo you will drive it. Ihotela lala kulona uzolala kulona. Into ayithengele umkakhe nawo uzokuthengela. La kufunda khona ingane yakhe neyakhe ingane yofunda isikole esifana nesayo. Uzothi uma eya kuma dividend aku-add nawe. Uma eya kuma budget aku-add nawe. Because uneqiniso naye unomabhebeza. Sekunika kumabhebeza ke ko 1100. This is umabhebeza obhebeza imali obhebeza abafazi namadoda. Hayi ungakhohliseki. Ukuthumelela ke ngendlela kaPep. Wena ke uthi ufuna ukuthunyeleka uthi babudokotela ngicela ukufaka amabhebeza, ngicela uzilande amabhebeza, kodwa yibo umuntu owazi ukuthi ufunelani baba. Njoba izingane ezingasebenzi una 62 years. Usuyakuzamile okuningi kwahamba imali eziningi akuthatha umabhebeza ekhaya ngeke nje ikhaya nje ulichele ngawo uqala umusu ugeza ngawo kwawena ovuma ukugeza ngomabhebeza umnike nakhe zoba njengoba ungaka nje
wonke umuntu ekhaya angakwazi ukusebenzisa nidinga owodwa per house not ukuthi wonke umuntu akabe nowakhe period. This is my purpose, this is my udokotela, this is my job. Uyazi siswami ngifuna ukukhuluma nawe la ngokwelokishi ngokumhlophe kodwa kulo ngiqethuka nje ngiba ngesipeliti. Uyazi uma ungake ube nene understanding siswami ngifuna ukunikhanyisela bo my sister. Lento yenu yokusebenzisa abantu besilisa njengama Friesland, njengama Jersey, inkomo zobisi. Akuyona indlela eright lanto lena. Inkomo obisi yiyo lena esiwa lapha usiphuzo samasimu ibusi yasengwa. Umuntu wesilisa le mali akunika yona sis. Eyani. Buka imali akunika yona, or what you did, you only bought a cell phone that is so expensive enegama engakwazi nami ukulibisa. And we are breaking about uhlobo le wave olifaka ukuthi ufaka into engakanani. Nanamanje na low phone ayinawo ngisho airtime. Low phone into enayo inedatha, idatha alifoni. Low phone good high resolution just ukuthi ungene ku Instagram wenze lento ofuna ukuyenza. Siswami angikutshele nje iqiniso. When we are still using that man, when you are still using that man, ehola 13,000 rand, taxable ngo 1,900, ekhokhi union fee ka 350 rand. I understand ukuthi what is happening. Lo muntu kwena u-actor rich kanti akekho rich. U-actor big kanti akekho big, is very small. Lo muntu urenta u4,500 la hlala khona. Lo muntu akanawo ngisho imoto, uhola 13,000 akanawo ngisho imoto. Wena le mali akunika yona uma iholile u700 rand. Mina nguwena ngabe sengiphumile ukwenza yini ama nail polish yonke into, but into engabe uyayenza njengomuntu wesifazana. Number 1, ngabe uyowenza i-hairdressing. As a woman, uyakunika urazi imali. Funa ngabe usuyenzile into ukuthi i-hairdressing. Ama short courses that will enlighten you athi ukukhuphula siswami. Ngale madlana akunika wona lo rise. Lo rise uhola 22,000, taxable of 2,900. Lo muntu unemoto ekhokha 4,500 uhamba imoto omama. Uyayikhokhela le moto. Lo muntu uyarenta ukhokhela imoto, uthenga ukudla, unengane vesesa ehlala no mama ngani yami. Uyikhokhela 1,300. Lo muntu akasali namali etheni, but njoba usekuyena okufuza ukuthi wena njengamanje my sister usuhambile okwenza amakhoza ama nail polish. Leyanto leyana if uthole ama client awu5 ngosuku, you made a lot of money. Ngomsombuluka aba u3, ngolesithathu aba u2, ngesonto aba u2, but abhukha ama appointment yowenzela emzini yawo. Don't you want to see that you are working rather than depending on a cash cow leni wenzayo? Don't you see ukuthi uya working? Uyazi kunento esiyibiza ukuthi i-vacuum acupuncture. Yazi lento uma uthi uyenzile vacuum acupuncture massage, if uthwale yakho uzuyenzile, it's also like 3 months, no 3 weeks to 4 weeks. Ama courses amafishane ngoba lo futhi uyaqalaza ngesijwevu yakunika u15 yabo. Labo 15 vese wena uholela ingane zakho ezo2 yabo. Unobufakazi obuye nomunye uma ayinisa eceleni onako ukudidisa nje ngo 400 500 umeholile yabo. Miyeke umakhelwane oyiskyBed othi umethe efuna ukuqhuma ngeayini budedengu yabo, unako ukushiya u200 rand yabamba ukuthi ngithini kwena. Okusho ukuthi egamini uyawuhlanganisa u2 blocks wena. Uyangizwa ukuthi ngithini? Egamini uyawuhlanganisa u2 blocks. Unendoda okuhamba nokuhlala ekhaya, ufeba ngokwelicense. Uyangizwa ukuthi ngithini? Awuna disk yani, but ufeba ngokwe certificate. Unendoda okuhamba nendoda okuhlala ekhaya nendoda omakhelwane. La madoda uma wahlanganisa akunika u2000. Siswami. Futhi wena ngabe usuwenza into esibiza ukuthi i-vacuum acupuncture. I-vacuum acupuncture iclient la khona mele ufike uzoli massage ngale lento uyafundiswa, ngena ku Google about i-vacuum acupuncture, what is it? Lento uyakwazi ukumassage umuntu wesilisa line abe right. Ayikho ngaphansi kwa 750 rand i-hour la khona. Alikho ngaphansi kwa 750 rand. Abantu bayakubhuka uzobenzela emakhaya, or they come to your place. Ezinye izinto lezi ekufuza ukuthi sinigaye zona nje
Sinitshela ukuthi ngeke boba yisisa ngeke. Look at yourself. You are 32 years old. Uyiphethe le razo le ina 46 years old. Wena ungitshela ukuthi nisesitimeleni na ngoba senoqedile unyaka. Le razi megatsho ile Spani umi kanjani wena? Usuyovuka ngalabo layilayi labo aba past 4. Siswami akuyenza into yakho but uyibhek. This is Babu Dr. Boy is bojabulile. Induku ufuna sifake noba lana ngiphethe. Yebo le rubber band. Yebo le rubber band. Look at this bladder. Do you see this bladder? Blood, not blood, bladder. Amafutha lawa. Lamafutha lawa awadingi ibhodlela. Once ngawafaka ebhodleleni, they necrotize. They demise. Ayafa. Lawa, ayafa. Lamafutha. Afuna kuwafake eplastini kanje. Uyawathatha lamafutha uwagcobela ngaphakathi kule bande leli. Musu uliqoke lihlale lana esandleni sakho. It is a casino gaming bet engiyakhele wena othi uyagembula ngikunika ngo-7,000 rand. I repeat, casino gaming bet it's 7,000 rand, but this month only njoba ngizokuintroducela lona, not because ngifuna imali yokuthi ngiqabuke. Amathikithi sengiwathengile yonke into engayenzanga ukujova kuphela. Ukujova it's only 500 rand ehlisa umoya ngani yami. Komela lo msangano lona yellow fever is only 500 rand. Mase kuzothi into ekufuneka ngiyenze laphana it's e-visa is actually free. How's that? Ngifuna ukukunika lento ngo-5,000 rand if uzoyithatha kule nyanga kuphela. This month only. Ngizokunika this casino gaming belt and this bladder. Wena uma ufika lento ekhaya ungayifaka ebhodleleni because ngeke isakwazi ukuthi iphinde isebenze. Kunama cultures ya. Uma uzobuka kahle ngazi kunento ezinyakazayo lapha phakathi. That is why we call it the bladder. Uma ufaka ebhodleleni lento iyafale lapha phakathi. Kanti yona into ewinisa abantu ke lento. You need lento isaphila. Awuyidingi isifilo, udinga lento isaphila and then now ubusenzi wakho nje ukuyehlisa lento ihlale la yonke ezantsi ingasabalali because that is what you want. This is what you want. Ngikunika yona ke ngo-7,000 rand but this month only. How much is it? It's 5,000 rand. Casino getting belt no oil wakhona ngizokunika ka. Yeah, this is Babu Dokotela. Ungafaka order lakho enambeni this is Babu Dokotela. Ngizonika ne-email address kaBabu Dokotela ngoba kunabantu abafuna sikhuluma into zama-business but they cannot get hold of me directly. Ngizokunika i-email address kaBabu Dokotela. I'll write it down for you. Uyazi bakithi you are so kind, you are so merciful kubantu abaningi. But into engifuna ukuthi uyazi as from today ukuthi lento ngifuna ngitshele. You are so kind, you are helpful. You actually do things out of your way because you're helping people. Kodwa engifuna ukuthi ukwazi ukuthi impumputhe ayikwazi ukusukuma ihambe ibanga elide ingeke ingayiphethe induku yayo. Igxathu lokuqala ethi icela iphinduku yami. Sometimes sebeyakwazi ukuthi bayifode ibe seduze yakhe esikhathini but kuyenza ukuthi ingabi khona eduze kwakhe. Impumputhe emhlazani iyakwazi ukuthi ibone. Impumputhe emhlazani kwambuleka lento eyimbuzile emehlweni. Impumputhe induku yayilahla. Impumputhe eziningi azazinenduku ukuthi yashonaphi. Kanjani na? Into ebimsiza kangaka kwaba yokuqala ayilahlayo. Athi nje uma ebona wathi awukwenzekani ngiyabona yini wathi ulahle nalo doti lo doti ongenzela isinyama. Yebo ngiyabona wemzala ngiyabona. Wemzala yebo ngiyabona wemzala. Impumputhe ke le. Into oqala ilahlile kube induku ebeyisebenzisa. There are people empilweni yakho that you've been there for them. I repeat, there are people obangcwabela abazali babo. You don't understand. There are people emndenini wakho balekelele ukuthi baqede izifundo zabo. Kunabantu obalekelele ukuthi ba register ema-varsity. But once basizakala, you'll be the first one to be thrown out and deal with new people. I will understand. There are people here in South Africa
who are foreigners, who help their brothers, babasendela imali ekhaya ukuthi akathole imali naye as a South Africa or any country of choice. Uma ke wafika kulelizwe leli, afika abe ku-spotlight ngoba bevese enza umculo, abe expose ey'tudweni ezangempela ey'nkulu, arekhode khona, publish ingoma yakhe, idayisa umhlaba wonke, akhohlwe lo muntu wamlethe eSouth Africa wamsiza ukuthi ezelapha. Engisho ukuthi labantu laba wena onamathele kubona kangaka, because you cannot afford to say no, because bazokuzonda, because bazokuthuka. Now usebenzisa ukuthi bakuthande at the highest expense and degree. Labantu wena ospenda kangaka isikhathi kubona, believe you me, even your girlfriend will leave you. Once a girlfriend yakho yaqeda evets, she will leave you. Yes, ibisho kubekayo uthi baby anganobonga ngifana u200 rand wena ufaka u500. Uvese ufaka u500, iphathwe izinyo ufaka 8000. Amafoni abala afa njalo alahleka njalo. Wena uhlezi uthenga amafoni ibingalahleka ngefoni. Once waqeda esikoleni, she will leave you. This person that you are so called unkosikazi wakho, you are helping each other, funa qeda teaching, mina njoba ngenza ema-truckini, that woman, once she completed, she got a degree and find a job in Mpumalanga, njoba nise Eastern Cape, she will leave you because you only got standard 9, not even matric, and you are busy pulling trucks. Alayisha umoba nengodo nelahle nenhlabathi awusile kanti. That woman should leave you because she's been blind, using you as a stick. She's using you as a stick. Impumputhe into yokuqala eyenzayo ilahla induku yayo. I have people with my conscious and greater understanding ukuthi I am just a stick. To that person, she is just blind, using me as a stick to knock things around, for yena, not for ubaba udokotela, for yena. Ngalo ndlela ke azike ukuthi as from today, stop being emotional, helping everybody, hoping that you are doing God's work ngokusiza abantu, labantu basizayo. Once babona, you be like a stick, sempumputhe bazokulahla. They'll forgive wena. Lento yenze enkampanini uthrow out isikhathi sakho usebenze nangama Sundays ngoba uthi awukwazi ukuthi kushawa iMonday lento ingabakho prepared. Ikhampani uma isithola umuntu ongcono nawe, they'll forgive you, they'll fire you, they'll demote you, they'll transfer you to another cold place because the company has established and now isinabantu abadingayo, not wena. This is Baba Dr. This is Bojobile. Topic yam, impumputhe iyayilahla induku uma isibona. Goodbye.